Siqopha le video nje libeke phansi imvula liyana kodwa ke siyakubingelela sokwamukela kwi-channel igama uPastor ngiyeke enjoyele sibeke nawo umfanekiso oqoshiwe wamaphupho. Sicela ukusubscribe kwi-channel, sicela ulike le video le, qinisekisa ukuthi uba i-paying member ukuthi ke uzokwazi ucontribute at least imali engango-R9 every month or more depending ukuthi wena ufila ukuthi ungacontribute ngamalini. Ikhona ke ne-account ongakwazi ukuthi uyisebenzise if you are willing to contribute and uzimisela ukuthi ubone i-channel ikhula elikungakujabulisa lokho. Nathi mase siyenza la sisakunikeza nathi content ikujabulisa, sisakunikeza ithuba lokuthi ungasifonela nawe uqinisekisa ukuthi by all means uyacontribute kuyona ke-channel. Iphupho esilibheka le kaSipho impela uthi good day pastor, ngicela ukubuza la kuthetha ntoni uphupho washing your hands under running tap water. A long lady I know tells me not to stop wasting water. I guess maybe to stop wasting water. I tell you that I need to wash my hands as they are very dirty. Number one, umuphupha la ugeza nje izandla ngasho into eyihlukahlukene ngaza kwethu. So sibe sibreakela down ukuthi ke nazi izinto ongayilindela ngephupho ngoba asiwazi ukuthi kungasho into eyodwa ngoba khumbula ukuthi abantu bahlukahlukene nanezimo isuke bebhekene nazo asifani. So omunye number one, umuphupha la ugeza izandla upha oluhle ngoba into yokuqala lungayisho la lungasho ukuvuleka kwenhlanhla zakho noma ukuthi zizovuleka inhlanhla futhi izophumelela nempilo izophinda ihambe kahle, ujabule uphinde ube nje nokuthula, yabo. Number 2, kodwa kuyenzeka futhi umuphupha ugeza izandla kube uphawu oluhle kodwa usuke selisho nje ukuphulukiswa uma kade umuntu ogulayo noma usuke lusho ukuthi usuke uzokwazi ukulungisa amaphutha owenze ngesikhathi sendlule, uphinde uxazulule inkinga nezinsizi ezikhungese ngaleso sikhathi. Number 3, uma uphupha ugeza izandla futhi funa siqinisekise ukuthi uphawu ngabe lusho ukuguquka noma ukuphenduka, lusho ukubuyisana noNkulunkulu, ukuvuma izono ngobuqotho nangeqiniso, ukuhlukana nokwenza okubi, uphinde umelane nezilingo. UJames 4:8 uthi ke draw near to God and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Number 4, okunye singakubalula futhi kulona iphupho lelogeza izandla ukuthi umuphupho ugeza izandla uphawu ngasho ukusihlangula, lungasho kuba msula nokungabi nalo icala noma ke ukunqaba ukuba ingxenye yecala noma isigameko la kwenziwa khona icala. uMatthew 27:24 verse uthi when Pilate saw that he was accomplishing nothing but rather a riot was starting, he took water and washed his hands in front of the crowd saying, I'm innocent of this man's blood, see that to yourselves. Should ukusihlangula ukusikhipha entweni ethile. Yabo. Number 5, funa sikusho futhi ukuthi umuphupho ugeza izandla uphawu ngabe lisho isidingo senhlambululo noma sokuzihlambulula ke wena ngemuva kokungcoliswa izinto ezithile ongaba amathunzi amabathile, amathunzi amnyama noma amanzi amnyama owapheshelwa wona noma ke usuku namabhadi ufuna wageze noma ke isichithe empeleni. uDeuteronomy 21:6 uthi ke all the elders of that city which is nearest to the slain man shall wash their hands over the heifer whose neck was broken in the valley. Number 6, uma uphupha ke la ugeza izandla uphawu luhleke futhi olungabili lusho nje isifiso sakho noma ke isidingo ke empeleni sokuba ngcwele, sokuzingcwelisa, sokusindiswa, sokuzithoba nokwenza ukulunga phambi kaNkulunkulu uphinde ulandele izimiso zonke nezwi lakhe. uPsalms 26:6 uthi ke I shall wash my hands in innocence and I will go about your altar, O Lord. So yiloko besikubheka kwena, qinisekisa ukuthi uyasubscribe kwi-channel, qinisekisa ukuthi ke you like every video, qinisekisa futhi ukuthi ke you become a paying member or you can contribute at least ngo-R9 every month. Akukujabulise nawe ukuthi while we give you i-content, while we help you, while we give you i-numbers ukuthi ungakwazi ukukhuluma nathi, but nawe contributor phela kuyona ke-channel contributor ekutheni nathi sikwazi ukuqhubeka nawo umsebenzi lo, ikwazi le-channel kwenzenjani ukukhula. Wena sikhulisa ngolwazi, wena sikhulisa financially. Siyabonga kuNkulunkulu ke kulonke usayenza amalungiselo.